Nonke niyazi nge-prostate gland. I-gland encane etholakala eduze kwesinye sezinso emadodeni. Ayikho kwabesifazane. Ubukhulu obujwayelekile be-prostate gland noma ima-volume cishe bungama-20 FeV. Kuze kube seminyakeni engu-30 FeV, iningi lamadoda lizoba nalesi sizinda se-gland ye-prostate, futhi ngokujwayelekile siyibeka njengosayizi we-alimondi. Uma uyilinganisa yosayizi we-alimondi ngemva kweminyaka engu-30 FeV ubudala, ezinye iziguli noma abantu abathile baqala ukukhulisa i-prostate yabo ebizwa ngokuthi i-benign prostatic hyperplasia. Ngakho ukukhulisa i-prostate kungenzeka ngemva kweminyaka engu-30 FeV. Ayinaso isizathu esibalulekile kwezokwelapha. Nokho udinga ukukhuluma nodokotela wakho uma unezimpawu zokuchama ngoba i-prostate enkulu kwesinye isikhathi ingavimba umchamo wakho. Ngakho-ke ubukhulu obujwayelekile be-prostate bukhula bujwayelekile okwenzeka ngokukhula. Kodwa uma unezimpawu ezingavamile zomchamo udinga ukubonana nodokotela wakho.